Ezimnandi bafowethu umthandeni Ngcobo lisho umfoko amanqeleke dedela ke ezimnandi eveza ngokusobala cha isihloko siyahlala ntambama sealbum ke kanjalo ke nayo ke iCD cover noma ke ialbum cover ke lapha na ke umsebenzi wakhe ke ka2024 esingazi ke ukuthi isihloko sakhona sobe sikanjani uthi ke na kanjani ke namhlanje ke isihloko abantu bazosithola ke ntambama ke kanjalo ke nayo ke iCD cover noma ialbum cover ke lapha na ke okuyinto bafowethu indaba ezimnandi kakhulu ke kuma Red Nation ke lenkulumo ke beyikhishwa umthandeni umfoko amanqeleke lapha ke njengoba ke sazi ke ukuthi bememezela ke nomcimbi wakhe ke lapha ke ozoba ngomhla ka4 November uphinde waveza ngosobaqa wabafowethu masingakhohlwa iCD cover nesihloko sealbum ntambama uthi na kanjani uzobe ke ekwethula ebantwini noma ke ededela ke ebantwini ngokujwayelekile okuyizindaba bafowethu ke esithi ke zimnandi ke lezi ke asazi ke bafowethu ke ukuthi yozala Nkomo sibonile bafowethu ke ukuthi yena izolo ke ekhipha uhlwa lwezingoma ke lapha ke lu trend ubhubha ke lapha ke inkundleni zokuxhumana ke lapha ke njengoba namanje abantu ke sebakhetha esho umuntu uthi nansi yami nomunye esho uthi nansi yakhe ke asazi ukuthi yozala Nkomo njengoba ke namhlanje ke ezophinda futhi ke enze esifanayo ke sayidedela ke iCD cover kanjalo ke nesihloko sealbum bafowethu asidibane kwezinye